Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Hayi, siyabonga ke mantombazane senigqokile khuluma. Hayi Kansebahle. Hayi bahle makhelwane, hayi bahle impela. Hayi ilusuku lolumasibisi lo impela. Hayi ke abantu abami siyabonga nibahle kakhulu nje okokuqala lokho esingakusho nibahle kakhulu nje. Awu safanele kwekhulu. Hey msangano waNkosi. Hayi yafanele kamntanami, hayi nibahle abantu akwethu siyabonga. Makhe. Awucabanga ukuthi mhlambe siwaqazise ngomkhuleko phela ngaphambi kokuthi isigcaweni? Wesisi ngoba angeke phela kulunge ukuthi uqale yonke lento enhle kangako singacela ngenkosi nosibonge nje. Hayi kunjalo masibisi kudingeka ukuthi ukukhuleka. Siphakamise nezandla ke nani abantu abami phakamise izandla. Awu baba. Awu Nkosi size kuwe. Nkosi silethe izibongo zethu. Sizobonga ke Nkosi ngalolu suku Nkosi osowulenzile. Lwanamhlanje Nkosi olukhulu kangaka sizokwenza umlando kaKhululiwe. Siyabonga ke Nkosi ngokuthi ulivezele lithuba. Noma ke Nkosi kukuningi nje esesikubona kwenzeka kulesi sikhathi esiphila kusona esingakuqondi. Mhlambe obengenzeki ngezikhathi ezingaphambili. Kodwa ke kushuthi ke izikhathi ziyashintsha. Asikuqhelanga nokho Nkosi ukuthi umuntu esimaziyo ukuthi usenamaswa abalwayo. Kube ukuthi menzelwa lolu hlobo lomcimbi amiswe izintombi. Kodwa ke siyakwamukela ke kunjengoba kunjalo ngoba ayikho into esingayenza nesingayiguqula mase kwenziwa sekuyona into eyenziwayo. Kona ke akujwayeleki emihlweni yethu ukuthi sibone izintombi zimisa umuntu osezele. Kodwa ke siyokwamukela kunjengoba kunjalo ke Nkosi siyabonga. Amen. Hayi siyabonga makhelwane. Mhlamba sithi ukuthi faka nje kancane kanzami khona nami ngifisa ukuthi sifake. Vala lamehlo kanzami. Bambisane izandla. Nkosi siyabonga simakade luhlu usuku lomntwana. Siyabona Nkosi zonke izinto zimi ngomumo sekuseluthi nje manje siphume Nkosi ziyoyishaya Nkosi yami intombi sigcaweni. Kodwa ke Nkosi noma zikhona imfamona esizibonayo zivela lapha nalapha Nkosi sizoshaya ngazo ukuthi asibone Nkosi. Nkosi ngiyathuka ke mina nanendaba esengizizwa manje zokuthi omina enhle laba kuthiwa bayizintombi into yababona ke Nkosi yami mhlamba olungi laba basezingane vele kodwa kamina enhle Nkosi hayi ngiyadideka Nkosi mangizwa kuthiwa useyintombi ngoba phela thina siyazazi indaba zakhe Nkosi mhlambe ngangcono mangabe bekushiwa kwabanye abantu kodwa cha thina phela hayi angeke wazi wasidida ngomina enhle nanokuthi lokho kuthiwa ke akazele kuthiwa akazele umina enhle Nkosi kwalokho kuyangidida mina Nkosi ngiyamangala ngoba phela Nkosi kuyenzeka ukuthi olutho umuntu ahambe eqhosha ethi akanayo ingane kanti usho ukuthi akanayo ingane ephilayo esiyibonayo ihamba lapha phakathi kwethu. Kuyenzeka Nkosi uthola ukuthi nje kunemhosha esaziwayo ukuthi akuhanjwa kuyona ebusuku ngoba phela kukhona abantwana thizeni lapho angeke ngachaza kakhulu Nkosi uyazi na Nkosi ukuthi ngiqonda ukuthini kodwa sengisho nje Nkosi ukuthi ngiyadideka nje Nkosi kodwa ke wena uyazi usho njalo umhlabelela uthi wena Nkosi uyazi kulungile ke Nkosi ngiyabonga bye amen. Asiphakamele lezo sandla sikaqeda ukukhuleka webantu abantu. Masibisi kodwa uzoqala lo mcimbi. Usiphakamise wemina enhle mntanami noma singavumi. Phamisa lezo sandla kaKhululiwe. Baba. Hayi Nkosi. Siyakuzwa konke okukhulunywayo konke okushiwoyo. Kodwa ke siyabonga thina ngoba ziningi izinto ezikhulunywayo zikhulunywa kodwa wena Nkosi ubese uveza imphumela. Enkosi kuyajabulisa ukuthi umntwana mosuku umenzela uhlobo lomcimbi njengalo. Kube nje uhlobo lomcimbi Nkosi onokuthula nje nawe njengomzali ube nokuthula nasemphefumulweni nala emlonyeni uyikhethe nento ozikhulumayo. Kulungile ke Nkosi ke siyakhumbula nathi senzela bethi bantwana imicimbi izazi eziningi Nkosi izinkulumo ezazivela kwabanye abafazi bendawo besho ukuthi imihlwehlwe izovuthuka phansi ngoba basezona intombi ngoba beyoqala zive bezazi zonke izindaba zidlula kubona ibona abazazi kuqala. Hayi ke Nkosi kusho ukuthi kuloko isoke esibona isimanga ngoba kwemuliswa umuntu omasumanti. Kusho ukuthi ke kulokhu ke hayi umhlohlo uzovela uvuthe nje Nkosi kube ikona nje ukuthi kunuka igceke lonke nje umhlohlo sovutha sesibona isimanga sekuyizoso zomhlwehlo. Kulungile ke Nkosi
Hayi ke siyabonga ke inkosi ngakho konke okwenzekayo. Siyobona khona esigcaweni sokhipha amehlo nje inkosi sibukele sibone ukuthi umphumela uyothini. Amen. Amen. Hayi, mase sihlaba ke sithi ukufaka kancane nje sesokuphuma vele abadabami isikhathi sihambile. Ake nivala amehlo phakamisana izandla. Nkosi, hayi siyabonga simakade ke sesivele sesiyagoqa manje sesiphuma sisihamba sesicawini. Kodwa Nkosi bese ngithi angufake lokho Nkosi yami ukuthi hayi phela Nkosi yami umhlohlo mawuhlephuka kulutho vele uyinyama, inyama iyahlephuka vele Nkosi into engathi ishu yonke leyo. Nanokuthi ke Nkosi mina ngisakholelwa kule ngane okanye yomhlehlo. Angisakholelwa nhlobo ngoba phela into engasathi ishule ukuthi umhlehle makuthiwa umuntu umuliswe ngasesiyona intombi yahlephuka. Hawu Nkosi into yasemandulo nje ingane kwane engathi ishu. Nkosi thina manje sesimulisa ngisho nanezalukwazi. Sesimulisa nezalukwazi usiyakwazi nokuthi umuntu ayithe sashona, isalukwazi esidala esesashona esashiya nabazukulu. Sithi sifuna ukumuliswa Nkosi. Kugqokwe nemihlohlo khona lapha. Into engathi ishule Nkosi angikhathazeki. Angikhathazeki indawo akuthi ndiki. Ngiyabonga ke Nkosi. Bye bye. Amen. Amen. Baba. Hayi Nkosi. Siyavuma konke okukhulunywayo. Asinankinga nakho konke lokho. Kodwa siyaxakeka ngoba abantu bafike bakhulume kakhulu izindaba ukuthi mase sibhekene nabo bese ziyabakhwinca Nkosi. Uyazi Nkosi ave kukuhle kumele umntwana wakho mayisayintombi eyitshitshi ezoma esigcawini ame nebele lakhe nomhlohlo wakhe unamathele emahlombe ubone ukuthi wahlala wamfanela. Athi nje mayihlaba ingoma ubone ukuthi hayi ziyachitheka manje. Ubone wonke umuntu hayi ziyakhala ke manje seziyalila. Hayi Nkosi kulokho nje hayi simane sikhona ngoba phela sekuze kuyenziwa kodwa ke hayi ke nasiyazibuza nje ukuthi kodwa bekuze kwathini umuntu osenamaswa amaningi kangaka ngoba Nkosi kuye kube kuhle mntwana meyintombi ngoba uyobone nje noma esegida ayiseshaya ingoma yakhe sekufika abantu abazomchoma ubone ukuthi awukwakuhle kuyabonakala ukuthi hayi intombi kukhona la esayikhethe khona. Kusho ukuthi ke kuloko Nkosi kusho phela hayibo Nkosi njengoba phela simulisa umuntu onamasa amathathu ezindaweni ezehlukahlukene kusho ukuthi kuyodilika isigodi sonke phela somcomo. Aya kumali emfazini weNkosi hayi imali azoyithola futhi ke ngiyabona ukuthi vele ngathi bekuyiyona njongo ukuthi athole yona imali leningi ngoba hayi phela ayibaningi abantu abazoza bazocoma ngoba abantwana bahlukene baqhamuka lapha nalapha ya. Kulungile ke Nkosi ake sithule sibuke. Amen. Amen. Kancane nje kanzani sesihamba vele isikhathi msisivala amehlo msabusangibuka amasibisi. Nkosi, hayi Nkosi kuvele kunjalo Nkosi. Kunjalo Nkosi asize sonke isigodi. Abeze bonke Nkosi nabangakathandani nayo uKhululiwe abeze bezoyichoma Nkosi bezolebhaya bayobuye bemthole Nkosi emva kwa Umemulo ngoba vele Nkosi inhloso ya Umemulo ukuthi senze imali. Sifuna imali thina. Sifuna imali thina Nkosi ngoba njoba kwenziwa Umemulo nje sithi singene endlekweni Nkosi sithe shi endlekweni sathenga ukudla, sathenga wena nkomo, sathenga wena tshwala. Ibuye kuzomela ibuye kanjani lo mali Nkosi? Mangaba abafana balethu abayilethe imali. Abayilethe Nkosi bamchome Nkosi bonke ngisho nabakudala Nkosi asebadlula kena Nkosi ababuye bezomchoma imali. Sifuna imali thina Nkosi. Akunankinga vele abeze bonke asinankinga. Konke lokho ivele iyona inhloso vele leyo Nkosi ukuthi senze imali ngalo Memulo ngoba Nkosi nezikhathi zomnotho zinzima Nkosi sizodla kahle Nkosi sisazobusa emva kwalomcimbi ngale mali ezobichome ibona labafana Nkosi yami bakaKhululiwe athi kwangabo kodwa thina Nkosi akuthi ndiki ngoba siyazi ukuthi sisazodla kahle sizoyiphila Nkosi force life emva kwalo Memulo. Siyabonga ke Nkosi sesiphuma sesesicawini akasekho Nkosi umuntu osezokhuleka bekugcina lomkhuleko Nkosi sengiyavala ke manje Nkosi. Amen. Asambe masilisi. Amen. Asambeni sekwenze lo mlebhayo wena. Asambe. Sukumani. Wengoneni anibiza ungoneni kuthomela balethe umhlohlo phela manje. Adlala nini? Wawuza umhlohlo umuntu.
kulaba abasubscribe-ile ke laba ngaka-subscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni-like and comment laphana. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.